Yebo, shuthi ngaqamba amanga ngathi ngiphunyelwe iy'mali zasemsebenzini, kahle hle kwakuphuma iy'mali zakho. uNkulunkulu wey'boshwa. Hawe Nkosi yami, shwele moya oyingcwele. Hayi bo, uthini manje kumina Zama? Wasuwenze njani mntanami? Mangithi uyakhumbula ukuthi ngathenga izindlu zomqasho, ngase ngithenga ney'moto, nesimo nje ekhaya sashintsha. Nosisi bami ngabanakekela-ke. Lezi zinto nje kade ngizenza nje zonke ekhaya, bekuyimali yakho. Cela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu esithi sikhipha iy'mfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Sesiphinde sabonana futhi kulolu hlelo esivumela khona umuntu ukuthi akwazi ukukhipha whatever kusenhlizweni yakhe, abone ukuthi akumhlalelisi kahle, noma ngabe khona into esuke imphusha noma ayikho into emphushayo, but usuke sefike esinqumeni sokuthi yazini kade ngihleli nale mfihlo and iyangihlukumeza, angifuni ukufa nayo. Siye simnikeze ithuba-ke thina la Black Life ukuthi akwenze lokho konke kube impumelelo. Njengamanje nginosisi oseduze kwami, ngizothatha leli thuba ngokukhulu ithoba ngibingelele. Sawubona sisi, unjani? Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila sithandwa sami. Ngicela ungichazela sithandwa sami, uphuma kiphi nendawo? Ngiphuma eNdwedwe. Uphuma eNdwedwe. Ya Sandwa, usitshele nje ubusibhalelile la ekhaya kwa Black Life, ufisa sikusize ngani? Bengifisa ningisize, ngifisa ukukhuluma nomani, ukuconfessa kuma into engayenza engekho right. Okay. Ngokubuka kwami impilo ayisahambeli kahle, kunezinto engasahambi kahle. Ngiyacabanga ukuthi iyona nto eyenza ukuthi izinto zami zingahambi kahle. Shithi ngizoyibeka kanje, umana ubesebenza, kwathi ngeni ilanga isebenza ngekhathi zantambama waba nengozi yemoto. Walimala kakhulu. Ekulimaleni kwakhe kanti ulimala vele usewumuntu omdala ongasayinaki nezinto. So ngadecide ukuthi ngakhuluma naye ngathi mangicela ukukusiza ukuthi sikwazi ukuthi siclaim imali zokuthi ulimali. Ngagijima-ke ama-office nama-office, ngimhambe ngimfakele izinto zakhe, ngamfakela. Ngokuya-ke imali yamana yalunga 2017. Mayilunga ngaleso sikhathi mina bengisebenza eSpar. Kukhesha khona eSpar. Uma ngabe isilungile imali yamanga nganalo inhliziyo nje ethi nganaloko ukuthi ngoba vele uma usemdala nganalo umhobholo ukuthi no, othi uma ngingamtsheli ngadecide ukuyeka umsebenzi. Ngabuya mangibuye ekhaya ngathi kumana ma ngiyekile umsebenzi, sengiphunyelwe yimali, uma akazi ukuthi kwenzakaleni. Mase ngiphunyelwe yimali, uma wazi ukuthi ngiphunyelwe yimali ngemali, kanti mina ngithathe imali yamama. Hayi wena, ya. Ngizokhuluma nje iqiniso, ngathatha imali yamama, ngathi ayivele uma sekhulile, ngathenga imoto ezothunga zenza Uber. Okay. Yes, ngase ngithenga imiqasho, khona imiqasho eyayivele ikhona kodwa i-owner yakhona ingasayisebenzisi, ngarenovate, ngalungisa kahle, ngayithenga ngafaka abantu. Kuye kwahamba kahle-ke, kwahamba kahle ungazi ukuthi kuyalunga, kodwa uhamba kwesikhathi ngahlushwa abantu asuke beqashile bangafuni ukukhokha, ngathi ngiyabekezela bangafuni ukukhokha. Ngizama ukukhuluma nabo bangakhokha. Ngathi ngisalindele lokho, kuthe ngomunye unyaka ngikhumbula kahle kwakuFebruary, imoto yami lenenye umfana obeyishayela waphuza, qala waphuza. Wangifonela ngitshela ukuthi iginqikile. Ngaxakeka ukuthi manje sengizokwenza njani ngoba manje nale mali ayisekho. Kodwa-ke ekwenzeni wami kanjalo ngizothi benginalo iqiniso ngoba osisi bami bebefunda, bengikwazi ukuthi ngibanakekele. Omunye nje ukugcina benza umatric, bengimenzela yonke into ekhaya, futhi noma bengimsupporta ngimnika yonke imali. Kuwukuthi phela vele uma usemdala akakwazi ukuhamba, akakwazi ukwenza into eningi, kodwa bengimeneja sonke isimo sasekhaya ngoba nasekhaya ngazama ukulungisa. Ngathenga impahla, ngathenga, ngazama ukulungisa into eningi zasekhaya. Emva kwaloko ngithe ngisalindele ukuthi okay, safanele ngilungise le moto and siyakhosta-ke ngoba manje imali ayisekho kahle. Shuthi nale moto lesefanele kube yimo sekhipha imali ephaketheni ayikwazi ukuthi ikhokhele. Naye futhi umfana mengabe fanele akhiphe imali kwesinye isikhathi athi azange asebenze kahle, kodwa upetroli, iy'nsimbi, mangabe kufa imoto nani fanele kuphume kumina, akuphume emotweni. Kanti ekuqaleni imoto ibiba nayo imali enough. Ngithe ngisalindele lokho, nalenye futhi imoto yaphinda yashayisa-ke yona. Masishayisile yalimala kakhulu.
Ayi ngicabanga ukuthi mhlambe ake nami ngizame njengomZulu ukuthi ngiyenze njani. Ngahamba ngayo komunye ubaba okhona endaweni waseyangichazela ukuthi no yazi kukhona inkinga ekhona, kukhona into ayibonayo ukuthi ngathi kukhona ulaka labantu abadala emsamo. Kunolaka engihamba nalo la ngiyakhona nje kunolaka engihamba nalo kunesidalo esidiniwe ukuthi khona into engayenza. Ngase ngacabanga ukuthi shuthi iyona lento engayenza kuma ukuthi ngingasho ukuthi yini. Kodwa angizange nginake ngaleso sikhathi ngaqinisela. Ngazama ngendlela engizama ngayo nomuntu engihlekisana naye ngamcela ngathi ngicela ukuthi angiboleke imali zami ukulungisa imoto. Still imoto zangalunga akuzange nje kuze kuhambe kahle. Ngizothini sisho nje yonke lento engayenza isibukeka nje iyafa nje iyafa. Ngaphinda ngihamba ngayo komunye ubaba naye washo same. Ingakho-ke namhlanje ngidecide ukuthi since kubukeke ngazi sikhona ulaka engihamba nalo njengoba uma isaphila mhlawumbe uyena umuntu ongikwazi mangikhuluma naye ngimtshela mhlawumbe angangishwelezela silungise ngendlela esolungisa ngayo ngoba uyena umuntu okhona omdala futhi uyena ufanele aziqiniso mhlawumbe angishwelezele indlela thizeni ngoba ngiyabo manje nje noma ngithi ngizama ke ukufesa ngizama amathuba omsebenzi ukuthi ngibalance ngibuyele noma isemsebenzini kade ngisebenza khona akusenzeki lutho nje yonke into imnyama ngicabanga ukuthi ikona sishuthula kalabantu abadala engikuzelela yiloko ukuthi ngiyacela ukuthi ngisizakale ngikhulume noma alazi iqiniso. Okay. Yo ayonesibindi ntombazana angikujaji njalo. Also khona le part oyishilo wathi yena walenza iqiniso ukulunkozi wawunakekela ingane zakwenu. So I think into eyenza ukuthi uqhubeke uyidla imali noma ungabi nawo nembeza mhlawumbe kuthiwa sekusele noma uhalf wemali uqhubeke ngoba uyitshela vele mina unakekela ikhaya. But ukhumbula ukuthi akwena walimali umzali kwakufanele kudecide yena noma ngabe kuthiwa usekhule kangakanani wengakunikeza wena ukuthi uzenze zonke lezi zinto futhi zenze ngendlela eright. So ngifuna ukucacisa lokho still wawungenzi kahle ngoba wakufana ukuthi ujotshe imali eyomuntu okhulisile umzali wakho yabo asijajana ngithi ngiyakuchazela. But ngoba ucelela ukuthi sokunikeze imfihlo ufuna iadvice amagaseli ufuna ukuzotshela umzali ukuthi wenzani. Uma ucabanga yini uzothatha kanjani lo daba umuntu onjani njengoba usuthi usekhulile emeshawe stroke umuntu omdala eshone. Yo angeke ngize ngibe nesiqiniseko kodwa-ke ukuthi uzothatha kanjani kodwa enginesiqiniseko sawo ukuthi unalo ulaka. Unolaka kakhulu. Angazi noma uzongithethelela kodwa mina okuzoba kuhle enhlizweni yami mangabe esazi sengimtshelile ukuthi kwenzakalani. Mhlambe ngelinye ilanga ngiyokuthola ukungixolela enhlizweni yakhe silungise siye nangendlela efanele siye ngayo emsamo siyokwenza into ethelele. So awunamali nje ungathi mhlawumbe ngingabuyisa imali engaka. Ngiyabheda sisi ngalapho uyazi-ke ayikho ngempela ngoba phela nami ngabuye ngazenzela izinto zami zobusha phela uma uphethe imali ubuyisebenzise noma kanjani. Okwamanje nje ngilindele ukuthi mangabe ngithola-ke la kulaba abangirentelayo naye enye imoto mayilunga siqhubeke nempilo. Asingasimusha isikhathi asithathe leli thuba sizama ukuthi ithimba lesifondezele umakhalekhukhwini simfonele uma sizwe ngathi senze njani thina soba-2 sobe sesibuya sesibona ukuthi mhlawumbe ngikusiza kanjani or ngiku-advise kanjani or udinga ocwepheshe whatsoever kodwa manje ngicabanga sithathe leli thuba sizama ukuthi simfonele uma. Okay. Njengoba izweleke imbukelo we-Black Life TV into esoyenza njengamanje sizama ukuthola ifone and then bese sifonele uma siza ukuthi uma uzothatha kanjani lo daba asimfonele bafethu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? Yebo ma unjani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila mami. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikufonela sikuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Yebo ngane yami. Okay, ngicela usasa leli thuba nginikeze usizo seduze kwami ofisa ukukhuluma nawe ma. Yebo sawubona ma uyaphila? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila ma ngicabanga ukuthi uyalizwa izwi lami. Angikalizwa kahle. Ukhuluma nondodakazi wakho ma.
Uzama. Hawu Zama mntanami. U-right kodwa? Yebo ma ngi-right. Hayi ngiyaphila nami. Ya ma ngithe angize la kulolu hlelo ngoba bekukhona into ebengifuna ukuthi ngikhulume nawe bengihluleka ukukhuluma masinawo. Angithi ma uyakhumbula ukuthi imina ade ngikulungisela iy'mali zakho njengoba walimala. Yebo ngane yami. Yebo ma, shuthi ngaqamba amanga ngathi ngiphunyelwe iy'mali zasemsebenzini kahle hle kwakuphuma iy'mali zakho. uNkulunkulu wey'bosha. Hawe Nkosi yami, shwele moya oyingcwele. Hayi bo, uthini manje kumina Zama? Wasuwenze njani mntanami? Ma ngithi uyakhumbula ukuthi ngathenga izindlu zomqasho ngase ngithenga ney'moto nesimo nje ekhaya sashintsha. Nosisi bami ngabanakekela-ke lezi zinto nje kade ngizenza nje zonke ekhaya bekuyimali yakho. Ngiyaxolisa kodwa hawe mele usolungileyo. Ungasahlali ngani nami phansi ngemali yami Zama. Ngilimele mntanami, ngiyalimala kabuhlungu kanje. Wena uthatha imali yami uyenze yakho. Ngiyaxolisa ma, ngangithi ngizokwazi. Ngani yami angikazi noma kufanele ngixolele. Ngisazobiza umndeni le ndaba ngiyethule emndenini. Angazi noma ngisafanele ngixolele yini, angikabi nalo ngixolo lakho ngane yami. Yo. Wazwangixoxa Zama, wazwangixoxa mntanami. Ngiyaxolisa ma, kodwa shuthi-ke isimo sesihle ingakho ngithe ngizela ngikhona ngizoba nesibindi sokuthi ngikhulume nawe ngoba izinto zami njengoba ubona ukuthi akusahambi kahle ney'moto zifile zombili. Ngase ngithi ngiya kumuntu, ngasuke ngaya kumuntu esethi khona ulaka olukhona labantu abadala ingakho ngithi angikhulume nawe. Ungishwelezele esambeni sami. Angeke ngiqale ngikushwelezele mntanami, kuzofanele ngiqale ngibize umndeni wethulele lesi senzo osenzile. Sengingabona-ke emva kwaloko-ke mase sikhulumile siwumndeni ngoba hhayi into oyenzile mntanami ingenze ngangakwethemba. Angisakwethembi nakweyodwa into yami ma wenze kanje. Ngoba kwakufanele uhlale nami phansi ma imali yami iphuma. Ungibonise okungcono ukuthi mana imali yakho isiphumile. Njengoba isiphumile mina bengicabanga ukuthi senze u-1 no-2. Sihlale phansi siyifemeli sibonisane. Kodwa Zama vele uyazenzela nje ngathi wena walimalayo mntanami. Wena waphoqa ukumlenze. Kanti yimina engaphoqokayo. Ngiyaxolisa Shwabadelihle. Ngiyaxolisa kakhulu. Hayi ukuxolela uma siqale sahlala phansi sivuteni wonke siphelele. Ikhulunywe le ndaba ngoba angifuni ukuthi ube nezinkinga. Kodwa ngifuna nawe impilo iye phambili. Kodwa hhayi ungiphoxile mntanami, ngiphoxile ungiphoxa. Ngiyabonga-ke ma. Nokuthi nje uthi ngizongihlalisa nomndeni ngiyabonga kakhulu. Hhayi, kulungile. Yebo. Ngizobulala abantu abadala bafethu. Yazi ngizobulala abantu abadala. Ucabanga kumanje after this uzobe njani? Njengoba sizobiza umndeni khona abantu abakhona abazobabiza. Yebo bakhona omalume ngicabanga ukuthi uzobiza bona. Yo bazoqina. Nodadewabo. Udla imali kasisi. Kangazi nami kuyoba njani. Hayi kodwa ngoba ungivalile ekuthenini ngikubuza ukuthi imalini mengifisa kodwa ukwazi kodwa-ke akuyona impoqo nje obushilo ukuthi ngiyokwazi ukuyidabula kodwa. Hayi ngeke ngikwazi ngicabanga ukuthi mhlambe nawe mase ngamsusulaka olukhulu kakhulu mase ngisho ukuthi imalini. Kuhle nje mazi iqiniso kuphela. So uzizwa kanjani after all this? Hey ngakakhululeki kakhulu ngoba ngazi ukuthi omalume bazothini. Futhi-ke omalume mhlambe ibona bangase bamhlohle kakhulu. Yena ngiyamuzwa uma ukuthi ngiyahle athambe. Kodwa ngazi ukuthi umndeni mase uhlale phansi kuzokwenzakalani. Lo ukuthi vele umngento yokuthi ngisizile ekhaya. Kakhulu ngisizile kakhulu. Kodwa bengayo yakhe. Kodwa nami ngangithi ngiyazama ukuthi ngizama nento ezofaka imali ekhaya ngoba mangabe kuyizindlu into ya forever leyo kwakuthi isimo asihambi kahle.
ngiyayibona-ke imoto into owazi ukuthi ingenzeka noma yini. Ayi ngiyakuzwa-ke sithando sami. Esizokwenza-ke ngicabanga ukuthi olethu udaba liyaphelela la. Mhlawumbe futhi ungakwazi ukuthi musuhlamba leyo malume ubatshele ukuthi ungathatha naye amakotishi kuba wama irent iyekeni ingabuseza kwena. Uqale phansi ufuna umsebenzi. Angakuthatha nje konke kodwa uma singabonisana. Mhlawumbe kuzovuleka mase kubuyele kuyena umnikazi wemali. Angakuthatha konke ngoba vele ekuqaleni imali kwakade kuyeyakhe imini waba selfish. Ngiyabonga ukuthi ukhuluma iqiniso and u-admit ukuthi awenzanga kahle. Siyabonga ngicela usizakalile sikwazile ukusiza. Ngiyabonga kakhulu ngikwazile ukungisiza. Siyabonga. Bukele Black Life chazela udaba samfonela umuntu omdala. Samuzwa ukuthi unyukile ushukela mkhulu kakhulu. Ngiyasabisa ukuthi kuzoconfectwa abantu asebekhulile because baba nezifo ezithize. Omunye nje angavela athelo wathi ngidle athi gqim. Asazi ke sowenza kanjani thina wami noma gasayenze bengihleli kulesi sitolo bengisuka ngibe ngibaleka ngekhaya. Kodwa ke okumnandi kakhulu ukuthi siyakwazi ukusiza abantu ukuthi lokho kuyimfihlo nalokho abafisa ukuthi bakhiphele ngaphandle bangafi nezinkinga. Siyabanikeza iplatform like aka Black Life TV ukuthi beze khona la kulula kakhulu sebenzisa i-email and also nje bathe sishilo ukuthi Black Life usezokulethela ama-live sessions whereby uzokwazi ukuthi ufone uma ukuthi asifinyeleli la ukhona. And mhlawumbe kade awubhala ufona usenda ama-VN singakuphenduli. Uzobe usuphenduleka-ke ngoba wena une-data nje kuphela uyasinikeza udaba lakho ungayisho into engekho esihlokweni esobe sisebenzisa lelo langa. So kwakho ukuthi nje uhlale la ka Black Life ulalele uzoze uthole information ukuthi ukuze ukwazi ukuthi ube yiphathi yalo hlelo esoliqala ama-live sessions wethu wenza kanjani uzobe uthola khona le platform. Mlungane Makasela ngibonga kakhulu for giving me isikhathi uhlale nami kuze kuphelele episode. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo. I'm out. It's the Black Life TV.